Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwi-channel enithanda kakhulu Egadla TV. Umqawi we-channel sicela wenza ukulungela ucofa ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe uzongokuqala uthola amavidiyo kweli channel enkulu Egadla TV. Baphethe nginibathele indaba eyishu kakhulu. Ubig Zulu umfokanene usefake ipost lapha kwi-page lakhe lika-Facebook ehamba kanje etalabha insizwa lapha uKing Monada, insizwa le eLimpopo esiyazi kakhulu ukuthi yaduma ingoma yayo le ithi idibala le babevele bewe phansi ngoba bedlala ingoma yakhona isitayela sakhona. Bafethu-ke uthe King Monada kunemoto engifuna ukuyithenga la manje ngibona ngathi ziqinile ezokuphepha la kuwe. Bengicela ukuthi ngikuqashe uzongigadela le moto la kwaMaduka, kwaMaduka endlini. Ngizolinda impendulo yakho qhawe. Ngicela ufike e-office sikhulume. Le nsizwa-ke ibisibhala kanjena-ke ephejini layo lika-Facebook. Bakhomentile nje abantu abaningi baqhubeka nje bakhombisa ukwanama ngendlela umdlalo omuhle oqhubeka ngakhona. Bajabulile nje abantu abaningi ukuthi uBig Zulu insizwa naye ithi ebuye ithanda ukutalabha njengoba ezinye insizwa yitalabhe. Bafowethu, engingakwenza ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-share le page ukuthi izokwazi ukukhula bese niyaqhubeka nilandele. Ngiphinde ngibongele ukuthi ngize ngifike ku-5,148 subscribers. Ngiyabonga futhi niqhubeke nilandele i-channel kuze kube sikufikeni kwesikhathi sey'ndaba ezinye engizoloku ngiyiphosta. Ngiyabonga mfethu.